Hello. Wala B uthinda boy. Oh yebo. Manje ithini le out ngale ngihle deal. Ya bengine meeting naye. Ngithutheni. Uyithandile idea. Alright, ahlangane eDubai. Ya, Hlangane la, sharp. Okay, bye. Ubani? Hayi man majampisa. Isikhona le out yakho. Ngiyageza manje ne. Ahlangane eFormula 1. Thethisa le out lakho kwenza ngathi yalo. Yangithola. Bese siyaphuma lapha nje. Kulungile ma, nami khona lapha engisajahe khona. Ngizobuye ngikuthinte. Bye bye. David, ungazi ukuphoqa ingane kanje kodwa?